Umzimba engidlule kubo kungenza ngizise ngathi ngazalwa ngifumbethe inhlupheko kuba sathe kuyasa ngiyazama ngiyahluleka nabantu engihlekisana nabo bayangibalekela dlozi lami kungani nihlale nithule nibuka ngiphenduka inhlekisa phambi kwezitha zami ukuhluleka kwami kubulala kumina ngaphakathi kumina kunina angicela okuningi kepha ngicela amandla okuphila nginibingelele babukele emakhaya igama lami uSimnikiwe Imbongi and welcome to Umcebo Mfana Kagogo YouTube channel. Uyazi ukuthi mase sila sikulethela amaqiniso nama testimony into nawe ezokuvusela ithemba kodwa ke angidedele umfana kagogo anibingelele nimazi ukuthi ubani kanjani. Awu mfowethu hayabona moyisha lezi inkondlo mfowethu ngizizwa mfowethu ngithinteka ngaphakathi mfowethu yazi njengoba ngangishilo na ku episode le yasekuqaleni ukuthi mfowethu yazi umuntu obongelayo usuke etshongisa ubukhosi mfethu entweni ethize yabona njoba kuyinto yethu le yokuthi senze kanje sitshengise abantu ama testimony kanje kahle kahle uyayibongela lento mfethu uyifaka ebukhosini ekutheni ukuthi nabo noma bebuka kanje uyabahlonipha ngoba ubangenisa kamnandi ohlelweni mfethu yabo mina ke mfethu ke ngicela nje ukuthi ngiyithule kwabalandeli lapha na ngithi ke ngumcebo umfana kagogo uMapholo uMashiya Mahlo kufuze fulelo anina nafaka umuntu enqini navuka nakhwefilanga nina amanye amadoda ebuya ngamahlahla nanibuya ngeenkomo sengisho kunina amaqada amahle ngisho kunina ofuze fulela oMapholoba awu saluka sami mfethu asengibongela sithi ke umafavuke njengedangabala siphinde futhi sisho mfethu sithi ke unompunyumpunywana intombi zimbuka zihamba namasokazi awu mfethu ayakutshela yabona lapho ke mfethu ke nami ngangizizwa nami ngishayeka ngaphakathi yazi mfethu kumnandi mfethu mesibuyele emasikweni kumnandi mfethu emasisweni mfethu nawo nakusiko lwethu nje mfethu lulodwa kumnandi mfethu isalukazi masithi umafavuke njengedangabala sazi ukuthi njengoba ukhula khona abazozama ukugcibezela mfethu angithi phela benginezalukazi ezimbili namanje saphila lesi esinye sakama lesi sakababa isone engangihlala naso kodwa lesi singiphi ibongo mfethu esakama singibongela ngoba sesibona umzile esengena kuwo mfethu ukuthi sengizolapha abantu esasho naso shuthi ke ngisakhona emhlabeni othi ngikuphe lezi izibongo lezi kube umphako oyokhula nawo ubongele uzutshengise nezizukulwane ukuthi kahle kahle isintu sibalekile ukuba nezibongo ophiwe abantu abadala kubalekile mfowethu khuluma ngokwelapha mkhulu sibonile abantu bayasizakala kodwa kwesinye isikhathi unokuthola umuntu athi mina noma mhlambe ngingezwa ngale unyanga le ukuthi uyaphilisa ngeke ngiye kuyo bese uyazibuza ukuthi ngasisathi sini na athi hayi inkinga ukuthi mina noma ngathola liphi ikhabi noma ngathola uphi umuthi noma ngabe kuthi uyasebenza na kodwa uma ufika kumina uvela ungasebenzi umuntu onenkinga efana naleyo ingabe umfana wesalukazi uyixazulula kanjani yazi mfethu akona wonke umuntu mfethu imithi eyomsebenzela khumbula ukuthi kunabanye abaqhamuka endlini zenkonzo idlozi lomuntu oqhamuka endlini yenkonzo idlozi elinjani mina ke ngiye ngithi ngolwami ulwazi idlozi lemoya ngoba idlozi lomoya kahle kahle esikhathini esiningi lixhumene lahlobana nokuthi ke libe nendlela yokuphila yasesontweni ngoba abantu abaningi esikhathini esiningi bayakhuleka abakhulekayo uthola ukuthi mebehamba emhlabeni baphenduka baba yidalwa zomoya abanye baphenduke babe yidalwa zasemanzini izinto engisho mfowethu so ingakho uthola ukuthi ke idalwa eziningi zasemanzini ezasezayoni khona lelisonto lelinye futhi nabo futhi banelentuzana ukuthi phela ke njoba ngiyigedla ngifocus emthini angibheki kakhulu indawo zamasonto kodwa ke esikhathini esiningi yilabo bantu uthola ukuthi bagqoka iziphika wona mfowethu bese ke bayipresent njengabantu abanezithunywa zasemanzini so esikhathini esiningi ke abantu abangasetshenzelwa imithi ilabo bantu uthola ukuthi esikhathini esiningi ngomkhuleko nangeyiwasho
uyabathola ekutheni basizakale. Yayizwa into engishoyo, uthola ukuthi uma ubayise nje emanzini kwaba khona iy'washi oy'fakayo ndlela thizeni bese wabahlambulula wakhuleka nabo, uthola ukuthi bayasizakala. Uthola ukuthi uma bekhanyise amakhandlela babeka amanzi nje lapha bawakhulekela la manzi, bakhulekela namakhandlela, bavuvuzela nje isinemfu eceleni, bacela iy'nhlanhla, uthola ukuthi isambulo siyavuleka ngaleso sikhathi. So esikhathini esiningi-ke mfowethu akuwona wonke umuntu omsebenzelayo umuthi, kodwa futhi nakhona wena mfowethu uma uzokhipha ubumnyama eqinisweni-ke mfowethu-ke singayihlabi siyibhekise eceleni, siyihlabe siyiqondise mfowethu. Uma uzokhipha ubumnyama umuthi emthini. Ya mfowethu, ngokusho njalo mfowethu awukwazi ukukhipha mfowethu isilwane ngesiwasho. Mfethu yabona inyanga ekutshela ukuthi ngakukhiphela isilwane ngesiwasho or umthandazi usuke edlala ngawe lo muntu mfowethu. Kule ndaba yokuthi umuthi ngomuthi makwenzeka mhlambe ngulo muntu engimshoyo ukuthi umuthi angisebenzeli sebangifakile-ke lesilwane ngizakuwe njengoba usho ukuthi awukhishwe ngesiwasho ngiye ngisizakale kanjani ngigcina kuyisini isisombululo sokuthi okay ngoba naku-ke unale nkinga onayo umuntu futhi wena umuthi ongakusebenzeli ngisizakala kanjani? Mfethu, so into esingayenza-ke lapho-ke shuthi siyayithatha mfethu zona lezi y'washo siyifake mbijana emthini ozokwazi ukuthi ukulaphe, ngoba mfowethu eqinisweni mfowethu singaya noma ikuphi. Ingakho abanye babo labantu laba abaney'dalwa zasemanzini ney'dalwa zomoya bayithole besey'nkingeni ezingaxazululeki, ngoba ungathola ukuthi enye into mfowethu edinga ukuthi ixazulule iyawudinga lo muthi lo ozokwazi ukuthi ukhiphe lo muthi lo ofakwe wona. Izinto engisho bese uyaqhubeka ngey'washo. Shuthi nakhona wena mfowethu akushiyo ukuthi-ke awube umuntu osugxila uthi shiqi emthini, kepha-ke ukuthi uzosebenzisa umuthi wokuthi ukwazi ukukhipha lobu bumnyama obufakiwe, kufuneke ngempela mfowethu uwenze njani, ufake ney'washo zona lezi ezofike zi-accommodate lezi y'dalwa zakhe mfowethu, zikwazi ukuzohlala phezu kwalezi y'nkambi lezi. Futhi nakhona uyabacelela ogogo namakhehla ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi uthola ukuthi uyabatshela ukuthi ayazini ngoba manje njengoba sesiwenza lo mcimbi wokuthi-ke sikuhlambulule iy'ngane zenu or sihlambulule ingane yakho le engenokuthi nokuthi, sicela nje bogogo namakhehla nithambise, sifuna ukusebenzisa iy'nkambi zokugudluza lobu mnyama ukuze nizokwazi ukuqhubeka nihlale kamnandi emntwaneni wenu, ukuze ezokwazi ukuthi naye adlondlobale njengazo zonke iy'ngane akhuphuka aye phezulu. So ngesinye isikhathi siyayicelela iy'dalwa ukuthi-ke zivulele izinto engishoyo. Siphinde sicele futhi nabo kogogo namakhehla uthole ukuthi mese beyenqaba le nto sibacele ukuthi nje just ukugudluza nje leyo nto siyacela. Ingakho-ke wena mfowethu njengoba ngiyigedla kanje ngesinye isikhathi uthole ukuthi njengoba ngithi angihloli, kubalulekile mfowethu ukuthi uye kumuntu ohlolayo, yabo, uthole ukuthi yiphi enye indlela engcono, ngoba phela sabalaphi mfowethu sinokuba ogimbela kwesakhe. Umuntu uthole ukuthi usefuna ukubamba yonke into, kanti mfethu akwenziwa kanjalo mfethu kulo mkhakha esikuwona, yabo. Indlela zasemandulo ngiwawubona mawukuthi mhlawumbe uyalandela umlando wethu, noma mhlawumbe uzofunda ngamabhuku noma ngemlando yabalaphi baqala bakudala, kwakuba khona isizinda sabalaphi lana menifika khona umuntu nomuntu une-specialist sakhe. Uthola ukuthi mfowethu umezomemeza athi hayi bo wemamkhize awuthathe lo muntu lona ushawe ilumbu. Uyayizwa leyo nto leyo, ngoba mina ngikwazi mfowethu, ngenxa yokuthi manje lento seyaphenduka kwaba into yamabhizinisi mfowethu. Wonke umuntu usefuna ukubamba yonke into, ingakho uthola abantu mfowethu begcine bengakwazanga ukusizakala. Yayizwa into engishoyo, njengoba namanje nodokotela banama-practice abo, bane-specialist sabo. Uthola ukuthi khona udokotela wendlebe, khona udokotela wenhliziyo. Udokotela wenhliziyo ngeke aze akulaphe indlebe mfowethu. Yayizwa into engishoyo. So izinto ey'kanjalo mfowethu
izinto ezibalekile ukuthi nathi sabantu siyindle emnyama singabi abantu abafuna ukubamba yonke into bese abantu bagcine sebekhohliseka ngoba wena mfowethu kuhle ukuthi udedelele nabanye benza umsebenzi nawe ubambe lokho okwazi ukubamba uphinde yabo leyo nto le lapho ke mfowethu ke uyakuthola ukuphila futhi nakhona lakhe idlozi kumele kubone ukuthi unesandla esiphayo nakwabanye kwabalaphi liyakudlondlobalisa likise phezulu mfowethu ingakho ngila ngikhona wena mfowethu mkhulu ngiyathemba ukuthi nezinye izinyanga zingafunda futhi zibambe nomqondo nawo mkhulu ngoba vele uyazi-ke ukuthi sidila ngama-testimony biza ngenyanga yama-testimony namhlanje ukuthi bathini basiphathile mfowethu mina ngezingabazi nakancane mfowethu and ngiyajabula musho kanje mfowethu ngoba fune ngibapruvele vele abantu ukuthi ke ngihamba kumuphi umzila owami umzila umzila oqondile ugadiwe wangempela makuthiwa sigade umzila la kusuke kushiwo into enje asishone khona ke mfowethu yeah so wena mfowethu ke lana ke sine WhatsApp yabo iWhatsApp yami le njengoba uyibona namanje iyenza lento ejwayele ukuyenza ukuthi uma ungena kuyona ithi ukudonsa kancane yabo lonto ngoba wena mfethu ngenxa yokuthi kune traffic yabo kune traffic ngoba ngeke ngibone kweyami iWhatsApp enormal personal abantu nje mfethu ilabo bantu nje mfethu ivele ingenele isheshe yabo eminye ngangena kuleyo msebenzi hamba nedlozi yabo kumele ibe nama-hiccups bese ngiyayithanda leyo nto mfowethu yazi buka-ke mfowethu angithi uyabona ngibhalile ukuthi testimonies lapha phezulu so mfowethu ngifuna ukuyibhekisa ngakwikhamera yabo ukuze bezobona ukuthi senza irafule yabo ukuthi isajama nabo futhi bazobona ukuthi isayijamela kahle kahle until size isajamile nje yabo ijamile ama-testimonies kubhaliwe testimonies yeah so ngaphandle kokuyibuka ngaphandle kokuyibuka uyayibona wena ngithi uyayibona ngikhetha kanje usengenile kumuntu isengenile alright asifoneleni lo muntu ke sizwe ke mfowethu uthi iyaringa impela mhlawumbe usapheka uphekelo wakwakhe uyabona yenza ifunani manje le nyanga nkosi yami isikhathi esirong and uyazi nami ukuthi mabakuzuma phela hey nami ngiye ngibone nami uthola ukuthi ngagcina ukufonela umuntu othize useyangifonela manje ngihleli nowakwami usengibuka ngelinye lejongozi ihlo ubone ukuthi hayi yabona manje sengizofa straight asibheke omunye nakhona mfethu ke Soraful uyobe sethi mkhulu ngibona imiskall yakho ukhohlo kuba umuntu obabhizi uba efonini yakho ngazo zonke isikhathi so senza iraful futhi bakwethu niyabo ngiyabona lapho na iraful yabo senza iraful angibheki njalo angibheki ungitshele mengichuza nemfethu ngichuza kahle ngichuza kahle nazo sesiyamfonela ke lo awu mfethu uthi calling ngane party namhlanje kumele ibhale ringing othi sibheke omunye futhi kokugcina mengamthola ayisengidedelela wena ukuthi ukhethe mfethu ngeke ngiyayibona le ndaba ukuthi alright na irafuli niyabona ngifuna ukubuyisa ithemba kunina ukuthi akekho umuntu la ekhaya osizomfonela eyazi ukuthi kahle kahle kunama testimony mhlawumbe amela akhulume ngawo cha sifuna ukumzuma umuntu eyihlalele kamnandi okay ngithintile sikhuphule futhi okay sikhuphuke okay nakho ke alright bese ngiyathinta nazo ke alright simfonele sizwe in the meantime like subscribe and share Nkosi mengase ukuthi phela mhlawumbe ne-airtime ayimile kahle lana angazi ngoba phela nedatha mhlawumbe li-right idatha i-airtime engingekho sure ngayo kulento yomsebenzi ukuthi kuhamba kanjani yabo
Sizophinde senze i-referral kokugcina futhi. Kokugcina abese ngena wena-ke manje bafa. Hayi, ngiyabona ukuthi ngathi mina akuvumi ngiciphezile. Nazo-ke bafa. Athi senze kanje. Hey, ngelinye ilanga phela siyobaphinda nabanye mfethu uthola ukuthi ngithi phela njengoba senze i-referral umuntu athi ningifonelile mkhulu. Akumele uzosho futhi. Mese nimfonelile samcima. Umunye siqala Okay. Yeah. Kazini ebenza ukuthi babe busy kangaka Nkosi yami amafoni bengawanaki. Thokoza gogo. Yebo mkhulu. Alright salukazi. Siyaphila kanjani? Ngi-right nami ntombi ngi-right. Yazi lana gogo sivule i-channel yaku-YouTube. So manje sifonela abantu abake banginikeza ama-testimony phambilini. Ungalisho igama lakho salukazi just to be on the safe side. But ngicela nje gogo usho ukuthi wasizwa iliphi ikhambi la ekhaya lelo khambi futhi likuphethe kanjani futhi. Kusho ukuthi ama-testimony yami aseza about 2. Likhona bengithi ngizoza nawo. Awu. Yazi kwamnandi gogo. Awuze nazo indaba awuze nazo. Njengamkhulu ngikutshelile ukuthi ngisebenza esikolweni. Yeah. Esikolweni bengisebenza nje ngingena position ngingazazi ukuthi ngisebenza phi yonke indawo nje ngifakwa. Kodwa kuthe Tuesday nginganikeza iclass. Hawu. Hey, indaba ezimnandi gogo lezo yazi. So uma bekunikeza iclass gogo le class abakunikeze lona bakuyelani? Lelo ufundisayo ungalisho igama ngoba phela mhlawumbe khona ongezwa. Yeah, so manje le class njengoba bekunikezile it's a permanent position noma iyokutshengisa ukuthi uyela ngakhona. Into ekhombisa ukuthi sengela ngakhona. Gogo, awu. Manje njengoba usuku uzowakuthola-ke lokho-ke gogo, ukuthole ngayiphi indlela? Alithi mkhulu ngangifike ngageza, ngakhuleka kulamakhandlela ngicela konke engikufunayo. Weza ebhavini gogo. Ngeze ebhavini. Salukazi. Hey. Awutshela abantu gogo ukuthi ikuphi la kahle ebhavini. Awubatshele ngoba balalele la salukazi. Mina ngasuka la ngihlala khona. Ngeza kumkhulu ngimthatha efonini ku-TikTok. Ngeza kumkhulu. Uma ngifika kamkhulu ngifike ngatshela ukuthi kumele ngiqale ngebhavu. Yeah. Ngakhipha i-300 ngangena ngafutha ngaqeda ukufutha ngageza ngathatha into zami enginikeze zona wayosebenzisa ekhaya ngawasebenzisa ngakholelwa kuwo ngikhuleka ngicela nje emsebenzini bobububi namhlanje omunye untombazana uye wangitshela ukuthi hayi mina ngilwi nawe. Awu. Ubengangifuni total. Hayi, shuthi into zakhe seyibuyele emuva. Ngithi yakhumbula phela ngakutshela masingena ngaphakathi lapho ukuthi ngiyokufakela impindi emthini wakho. Phela ubona kanjalo-ke imvubu umaka wemvubu musushayile wena gogo. Umuntu uyabuya azozehlisa ngoba esebone sesindwe izinto zakhe aseyithumelile. So kunzima ne-principal nje bengafuni ukukhuluma nami. Kanti ekuqaleni bekwazi ukukhuluma nami ngitshela ukuthi ngicela ungenzele ukuthi. Buye lokho manje akubunzima bengikuthwele. Hey gogo. Kungakafiki lapho ngifuna ukuthi siye khona. Kodwa nginethemba lokuthi uzofika ngoba naku senginendawo yami eqondile sengizazi nami ukuthi mangiphuma endlini ngiye endaweni eso. Gogo ngiyakubongela salukazi. Inkosi kubusise. But before sivale gogo uthe unamabili ama-testimony. Awungigicabeze ngalenye yesibili ngizwe. Esibini mkhulu ile ukuthi ngithi mhlambe mangicela ngicela nje into esimple.
ukuthi bengisacela ukuthi ningenzele mhlambe ngicela ukuthi ningenzele iletha ngifuna ukwenzani mhlambe ngiyokwenza izikoloto somewhere. Hayi abantu bevele bayitshaya indiva bazibhekelele omunye athakazi nomunye akhombo omnye kusasa bathe ngibuye bazokunikeza. Gogo siyakubongela salukazi, siyakubongela wena gogo. Ngiyabona ukuthi uthi wena salukazi la ukhona unethezekile ngamakhambi ami and kuyangijabulisa wena lokho salukazi. Kujabule mina mkhulu izinto afana nasekuqaleni namaphupho abe ngilahlekele ayabuya futhi iphupho into eqondile yenzeke. Gogo ngiyajabula gogo. Inkosi kubusise salukazi ngamazwi wakho osinikeze wona namhlanje akwazi ukugqugquzela ngisho nombukeli ebukela lapha. Mfowethu ikhona into ofuna ukuyisho lana kumama? Mama sawubona kunjani? Nathi mama siyaphila mama. Mama ngiyezwa la ukuthi uqale ukusebenzisa izinto zikaMkhulu. Ngabe uqale ukusebenzisa nini mama? Umehluko wawubona emva kwesikhathi esingakanani? Konje olana beseni manje kaMkhulu. Besenge 26 last month 26 zikaMeyi. 26 kuwona lo nyaka. Hayi sibonge mama. And kusahamba kahle. 3 months nonyaka. Nje nawe uyaziva ukuthi nento unginike nokuphuza. Athi ngiyazizwa ukuthi ngilula ngisafani na before. Manje zonke lezi zinto oyibalayo uzithole ngo300 owodwa nje kuphela. Nje owodwa 300. Hayi ngiyabonga salukazi, ngiyabonga. Nje kuphela. Ngibonga mina. Hayi salukazi asingakubambezeli gogo. Ngicela nje ukuthi ube nobusuku obumnandi uhlale nomndeni wakho unethezeke yezwa. Siyabonga mkhulu inkosi kubusise nawe. Thokoza gogo thokoza. Uyayizwelayo kodwa mfowethu. Engathi gila ma. Mfowethu uyazi wena mfowethu mina ngike ngathanda ukuyishaya isifuba kakhulu. Mina ngibuka ukulamba kwedlozi lami. Ukuthi shuthi njengamanje njoba selidla aliyadlisisa mfowethu lishanga ngapha likhutheze gogo likhutheze bakhuthela gogo bakhuthela amakhehla la. Ngicela ukuthi ngifonele omunye wesibili mfowethu mhlambe siphethe ngalo munye wesibili ngoba ngiyazi ukuthi abantu njengamanje kumele sibashiye besajabulelo lo yedwa asibavale ngalo wesibili mhlambe lo wesibili uzoza nezinto ezimnandi mfowethu. Asimuze impela sizobhala la testimonies. Testimonies. All right. Okay, so sizoshaya raffle nje guys. Abo raffle spege bese sisangena. All right. Sike samzama lo. Okay, siyabheka. Spege. Ngenini. All right. Phakathi khala ngaqa. Ngasike samzama nalo kodwa sibone mhlawumbe uzositshela yini. And it's calling. Engabe. Oh, it's ringing nayo ke. Uzositshela mesike samzama. Hayi phela mfethu bahleli na bayihlalele kamnandi bayazunywa. Thokoza gogo. Njani ma? Right salukazi. Right wena. Ngi-right gogo ungixolele ukukufonela ebusuku kanje yazi gogo kune-show esiyenzayo la ku-YouTube yami so manje sizama ukubuyisa ithemba kwabantu nagogo uyingxenye yalabantu abaye banginikeza ama-testimony so ngicela ungalisho igama lakho gogo ngifuna nje ukuthi uthi halamuzi usho ukuthi wasizakala kanjani and ekusizakaleni kwakho kuhamba kanjani kuyimanje. Igama ngilisho. Igama ulisho gogo ngisesenzela nje ukuthi protect. Okay, okokuqala engizoqala ngakho sike sahlaselwa isichitho sinabantwana. Ikhombo 250 phakathi kwakunensipho. Yeah. Insipho wona. So ngisakeza ngayo sinabantwana.
Hayi, after lokho iskin sabantwana sabuya saba right, kwaphela lokuyinwaya nalezi zinto behamba la ebusweni. Oh, bukhuphe gogo iy'ntwala zengulube. Since isageza ngayo kwastopha. Gogo ey'yave ziyinkinga-ke lezo y'chitho lezo gogo ngoba zivala ngisho nemfundo ukuthi umuntu angakwazi ukubona ngisho naseklasini gogo wenza kahle gogo wayisukumela iy'ngane zakho uthando nje nalolu lodwa wena salukazi. Yeah, hayi ngiyajabula-ke gogo uma ukuthi wasizakala la kumina yazi kukancane gogo uthola iy'nyanga ekwazi ukuthi ziyilule kanje zisiza abantu phela le sekwagcine sokuba ibhizinisi lokuthi nje abantu baqolwe mina gogo nje ngo-250 ngesinye isikhathi ngo-300 uyakuthola ukusizakala la ekhaya ngamakhambi ami and ngiyabonga ukuthi uyingxenye yalabantu abake basizakala gogo yezwa. Ngiyabonga mkhulu, sasizeka impela ngensipho yakho. Yeah, hayi thokoza gogo inkosi kubusise. Siyabonga. Yeah mfowethu khona ufuna ukusho kumina mfowethu. Ayizwele mkhulu. Ayizwele mkhulu ngiyabona futhi ukuthi abantu bayaphila. Mfowethu. Umuntu esamfonelile ukhalile. Bathi hayi usathi ngumkhulu kodwa wena wangiqola into zakho voicemail okuyithi into enhle leyo wena mkhulu yabo. Ngiyazi ukuthi futhi ubuye ube nepatient. Mkhulu bengisacela ukhumbuza abantu ukuthi imaphi ama-date wezipesheli. Bakhona kanjani. Alright, so siba ney'pesheli-ke bakwethu ngomhla ka-1, ngomhla ka-5, ngomhla ka-10, ngomhla ka-16, ngomhla ka-20, ngomhla ka-26. Iy'pesheli zami-ke zonke lezo. So ngidlulisa nje o-5 days bese kuba ispesheli, udlulisa o-5 days kube ispesheli. Shuthi kahle kahle uthola yonke into mahhala but ukhipha nje u-250 okuthenga isiwasho esisodwa. Ngobani? Ngoba awukho umuthi oyokusebenzela ungawukhunganga. So ngokukhipha nje u-250 sokufana nokuthi uyawukhunga umuthi wonke ozobe utholile ukuthi ukwazi ukuthi ukusebenzele. So mfowethu-ke indaba yami imlapho mfowethu. Akusho ukuthi mkhulu sesingayivala. Hayi mfowethu angiboni ukuthi khona enye into mhlawumbe singayikhuluma njengamanje ngoba abantu sebeyikhulumela baqeda. Bazwela futhi abantu. Mawukuthi ufuna ukuqhubeka ukhule kanye nathi kulomndeni wethu weqiniso. Subscribe ngizolonga ngikukhumbuze njalo. And onise le notification button ukuthi mas-uploada phela le video bengokuqala ukuyithola uyayibona into ena kanjani. Mkhulu hayi sebeyosala kahle emakhaya. Thokoza mfethu thokoza.